Okay, uthi ngicala. Emhlabeni kunezinto guys othi mawutshelwa ukuthi usibanibani wenza ukuthi noma usibanibani ubekwenza ukuthi noma usibanibani owenze ukuthi intombi ungakholwa ukuthi uyena. Awukholwa nje uzama ukuthi engqondweni yakho umplace kuleyo nto ekuthiwa uyenzile but awukholwa. Kunjengokuthi kuthiwe mhlawumbe umfowenu noma azi kahle ukuthi lokho enakhula uyilungele noma ephuzile nje akayena lo muntu ongasondele ey'nganeni agange ngazo. But kube khona usuku ozozwa ngalokuthiwa noma kuze ingane yakhe encane oyizalayo intombane eno-11 itshothi umalume ungenza ukuthi kwawena udideka ukuthi ingane ithengiwe iqamba amangeke ubhuti ayenze lonto. Uyamazi ubhuti wakhe ngeke ngabe kuyaqala lekhaya. Uyibuza sisingane nesho lento ukhuluma ngayo isho ingane siyebo umalume ungenza ukuthi bubu umalume lo hayi usabe ngisho kuyombuza ubhuti wakho because uyamazi. Yabo guys kunezinto ezisimezenzeka emhlabeni kube nzima ukuthi uyiprocess njengomuntu because uzama ukuyiplace kuleyo situation nalomuntu ekuthiwa uyenzile awuyikholwa ukuthi lo muntu uyenzile leyo nto. Yazi abanye abantu baze bafe obahambe emhlabeni kuthi umuntu akini wenza ukuthi umuntu akini mhlawumbe unesandla ekutheni umuntu azashona engayikholwa leyo nto esindleni nongeke. Yabo uzama lokho because uma umbuka lowo muntu indlela alunge ngayo indlela mhlawumbe awusizo ngayo empilweni yakho awukazi umbambe ngisho mhlawumbe emphakathini eshayisela meshawa indlela alunge ngayo lo muntu. So uzama ukumplace kuleyo ndawo ekuthiwa uyenzile awutholi but uyenzile leyo nto.